Let's sing right. Kuney'mpande kufanele ngiyilande emazweni angaphandle. So kwatholakala ukuthi ukuze ngithole lezi iy'mpande kumele kube ngathi mhlampe la ngoba labantu engangifike kubona idlozi labo abafani nathi ukuthi banomsamo. Bayakwazi idlozi bafihle engadi yini ayilanda. Lento yakhe futhi ayigcinayo mhlawumbe akayigcineli la ekhaya ugcinele entabeni. So lezo zinto ey'njalo sithi thina mase sifika si-check-a ngoba njengoba sinodlozi lomlozi khehla idlozi elikhuluma phezulu. Idlozi likwazi ukubona lezi zinto ey'thanda ukucasha kumuntu injalo kuba kanjalo. Ey'nkundleni zokuxhumana nathola sikhona ku Facebook sikhona na ku